Ya bafo. Indaba le yangane kumele uyeke mfethu. Hayi bafo. Hayi. Yabo leya ngane yabafo. Akusekhona nje ukuthi ngafakwa kuwena, kodwa sengiyayithanda ngempela bafo. Kodwa buka iy'nkinga esifaka zona manje. Satshiswa yilowa mfanyana lowa. Hayi ukuthi angisabizwe bafo. Yabo inzima lento yala. Yabo la mjondolo kunzima. Hey bafo. Baningi abantu ngibabuka beza. Hayi ukuthi ngiyasaba. But ngicabangela thina. Awucabanga uzubuyela ekhaya ngebhokisi bafo. Lokho ke bafo akusoze kwenzeka. Yabo lokho uthathe njengephupho futhi iphupho angazi leli lanini mhlawumbe lango-1970. Ukuthi unale nkani yakithi mfana. Hayi bafo. Kodwa ngelinye ilanga ngiyofaka enkingeni ngempela. Yabo leya ngane leya ngiyayithanda futhi ngizoyilwela. Ngeke nje ngivume umfanyana nje angihubhe ngesibhamu bese ngiyagive up. Bafo, uyabona uthando kuba uthando ukuthi ulwele. Yayibona leyo. Ngiyakuzwa. Yeah. Ngiyakuzwa kodwa inkinga phela ubungozi oyifaka kukhona. Inkinga bafo niya senijwayele lezi zinto lezi ey'lento zakalula nje ey'vele ifike kalula nje. Hayi Yabo bafo. hayi ukuthi mhlawumbe ngiyancethezwa bafo ngizwe kahle angincethezi. Angisabe enye insizwa mina. Angazi futhi ngaba igwala. Yabo angazi. Kodwa ngoba usho njalo ngizokuyeka ngoba phela uthanda uthando. Ngeke vele bafo yabona nje angisakhuzeki kakhulu-ke manje futhi yazini sayombheka. Ngizokubona. Manje uyangishiya. Ngizokubona bafo awusale lapho. Hawu isilima bani? Hayi ngiyabanga le phone. Foni. Angifuni. Mina futhi ngiyagula ngiyaxolisa ngiyaxolisa futhi ngiyaxolisa ngiyaxolisa. So usho Sinhlanhla. Yini oyithanda ngale ndawo cause? Wonke umuntu ebengimbuza ukuthi utholakala ngakuphi ungiyalele la. Ingxaki le ndawo ndiyayithanda, ipholile and futhi inezihlahla ezinhle. Ya, uqinisile. Kodwa-ke ngelinye ilanga la lapho umngani wami engichazela ukuba ubanjwe inkunzi, umngani wamaspara ekhala nje. Iyonto. Uyabona kodwa ukuthi la bantu abalungile. Uyabona alungile kodwa ngiyamthanda umaspara. Yazi kungiphatha kabi ukuthi umuntu engimthanda ngale ndlela le yena uyimisele ukuthi impilo yakhe ayibophezele kumuntu ongekho right. Kodwa kuyenzeka impilo ngiqhubeke nayo cause uyena engimthandayo. Awusho. Uma umthanda ngempela usholo ukuthi wena ulindele noma yini engenzeka. Kuchaza ukuthi ungafa lapha afa khona because phela lo muntu lona uyingozi emphakathini. Lokho kumenza ukuthi abe nezitha ey'ningi okungadala ukuthi nawe ugcine usungena enkingeni. Leyo nto leyo iyona mpilo oyifunayo leyo. Ngiyaphoqa. Ngoba umasipara uyanginika imali, endlini sihlala sidlile ngenxa yakhe. So wena ujabuliswa imali ey'nyembezi. Leyo nto leyo yazi ukuthi ikufaka engozini kanjani. Yazi uma unganika mina ithuba uzolala udlile kodwa uzobulala ngendlela e-right. Angeke kube ukuthi udlala ugadile ukuthi mhlawumbe ungase ungenelwe uyayibona leyo nto. Ngiyakucela ngempela ukuthi ungiphe ithuba. Angeke ngikwazi ukumshiya umasipara cause sisuka kude naye ngeke ngikwazi ngimjikela ngoku, ngeke ngikwazi. Into eyinkinga ukuthi ngisuka kude. Ngeke ngizomjikela ngoku, hhayi ixesha lonke kade ngiyamjikela. Yazi mina ngiyimisele ukuthi ngingene engozini ukuze kubonise ukuthi ngiyakuthanda. Hhayi ngeke ngikwazi ukujikela naye. Angeke ukwazi. Hhayi. Sure, yeah, Sorry. Stop. Under velvet skies, let your worries go. Khambona umbuso? Okay. Ubafo Simo uthe egrawundini ngoba akekho ugrand yabo. So indawo ke kuyona uma ukuthi mhlawumbe unenkinga noma ufuna ukuba yedwa usegrawundini. Ngabe yimdini. Ungashona khona. Okay. Kube right ne? Ciao. Ngithe ngikhuluma nawe kahle. Wabona ukuthi ungcono nomfana wakho lo. So manje yini ufunani la? Sendibona uba nguwena ongcono kunomasipala. Sengilapho ngedwa. Nesiqiniseko sale nto eshoyo. Awudlali mama. Angidlali. Yazi ukuthini? Sazoya ngithi ukuyicabanga kahle. Because ungiphulile kakhulu inhliziyo.